Lokho logobile saluka sempondo. Vuma ndoda evume ezweni isandla sombethe izulu nomhlaba. Sila ePort St John's esinuka. Ngihamba nekhehla. Socela amandla ke la madoda. Sisendulele phansi emgedeni, songena emgedeni manje siyakhuleka. Kakhulu sizothatha amandla. Udokotela umshayi wezitha lona inkonzo bekhuza uhlabe ngakahlabe hlaba kwaphonde kunothi khambele emnyama enhlangothi elidla umzulu okhanya ethi cha ludlanga libe luqedelela phezulu bayinqama umsila bathi bayibulala kanti bayihlupheza ngelile la umgede semgedeni manje kujulile phansi sothandaza la hamba nekhehla lami lizokuthandazisa kwela kithi eSt John's kwela kithi Eastern Cape ungenile udokotela omkhulu into ebusayo thikelele na izonginiselela la sothandaza la awukudlala sayeke ukudlala thina saphuma ezinganeni ingane nje saphuma kuzo konakele kakhulu ke manje konakele kakhulu sila sizothandaza khehla lamakhehla mina ngiyakwamukela eSt John's esinuka la khona kuinjula eziphansi kunamanzi aphumayo la sinezobona khehla lapha Mshayi, baba wami mshayi wabashayi, baba wami mshayi wezwe lonke. awu baba wami Nkosi yami sibulise isizwe, sibulise umhlaba. Bathi gogo logobile. Ayi. Saluka sempondo uvuma lovuma isizwe sanhlembethizo yomhlaba. Sithi danki sikuphi la wemshaya? sisePort St John's la esinuka Esinuka Nkosi yami. Sizophakamisa amandla angcwele kumshayi wezitha. Sizophakamisa sizogcina usiko alitshelwe ngabakubo. Ngoba thina asazi lutho thina singabantwana abancane sisebancane kulomhlaba asihlakaniphile asazi lutho bakhona baziyo kodwa mase kukhulume izwi siyalihlonipha bese sifuna ukwenza njengoba kunjalo angithi ke mina ngiphansi kwamhlaba yalingana ejozini la ngitholakala khona kodwa ngithe uma ingane yami sithi cha sekufanele kube kanje ngoba nikhumbule unama branch ngokwenkolo uyathandazisa aphinda abe ngumelaphi wendabuko esamgcoba samnika amandla ukuthi asize abantu nangenjula phansi la ezweni lakini lase Eastern Cape ngakho ke ngithi mina okuhle kuyajabulisa okuhle kuyaqala futhi bese ngithi nawe ongakamazi umshayi wezitha angithuki ngoba vele isihlahla siyaniselwa kungenzeka isihlahla uma sisakhulu umakhelwane engasiboni kodwa emalangeni nokuhamba kweinsuku uyosibona isihlahla ukuthi hayi igum tree vele awubalekile siyanthanda sohle simthanda njalo kodwa ngeke kuze kuhlale ku nje siyabonga